Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Izingane zesithembu latest randle nezikandalo zakhe okazi ngixokulungisa iphuzu kulowo thi mina nganiqambela amanga ngaphika ipregnancy yaLwandle nawe usana ukuxuba izinto. Ngikhumbula kahle ivideo engayenza ngoLwandle noSibindi. Ngaqale ngenza ngoSibindi ngikhuluma ngokuthi uSibindi ngoba esinje ufuna itshitshi or intombi nto noma uSibindi mayefuna enye girlfriend akulula ukuthi leyo ntombazane leyo ithathe lento ebona lapha kwezingane ezisithembu kanye nokuthanda nesithembu ikhumbule lezo zinto uma uSibindi eseshela ngoba uSibindi number 1 uyingane ngababomseleko. Niyazi usumqondo wamantombazane unjani ake sithi ukuthi izingane because balingana noSibindi akabashelayo. Manje kunezinto leyanto leyana idaliwe hayi ukuthi singaze sibeke kabi kudaliwe ukuthi izingane amantombazane bethanda izinto. Ingakho isikhathi esiningi makuyalwa amantombazane bahlezi bezoyalwa ngokuthini ungavuma umuntu ehehe ngemali nani. So ngathi mina uLwandle selokhu ubabomseleko evele ukuthi ubaphe izimoto benoSibindi ku-social media sekulobe ukuvela izikandali ezingapheli. Into ye-pregnancy angikwazi ukuyiconfirma nokuthi futhi khona ingane asikwazi ukuyiconfirma. Into esingayazi ukuthi uma ikhona ingane indaba ubabomseleko engakaze eyiveze leyo ngane. Manje ngakazi ngiyaqamba manga kodwa phela kuyafanele ngibheke ngathi mina kukhona ingane kuthiwa ikaLandle uyavela futhi umama wengane uyazisho intombazane. Into esesiyibukayo kulobu kuneyindaba eyivela ngoLwandle ngithi mina uLwandle uphiwe imoto lapha yakuthando nesithembu. uLwandle siyamazi ukuthi ingane ethule ngokuthando nesithembu. Mayesephiwe imoto uLwandle ingane ababomseleko. Le moto le uLwandle noma inhle kuyisipho esiphuma kwabakhe izomdalela inkinga ngoba amanye amantombazane aba uthathekile. Le ye pregnancy ngathi asiyazi ngoba ayikazi izivezwe kwizingane zesithembu ayazi vele ngabamseleko nengane futhi ayazi izivele. Ile ngane kade iphesosine encane sengithi hayi eyaba nengane ephesosine uSine angithi ke ngenze ukuthi ingane yo cousin bakhe ngoba uSine konjobani ugogo kaSine ingane kuba gogo kaSine ngiyesize sazi ngiyofaka nje lokho senithi ke nina guys ukhona obhala la uthi obhalile uthi ingane eyaLwandle. Yabo lo bhalile ngoba uthe ingane yaLwandle angazi noma umakhelwane noma ngasiyo umakhelwane manje angikwazi ukuthatha yena ngoba eshilo ngithi ngempela nakho kanti kube ubabomseleko ukuthi nangumzukulu aniyamazi ubabomseleko ukuthi ubhala kanjani lapha ku social media wakhe mayesefaka abazukulu esho ke ebhale kuze kufike gogo flow izinto ayibhalayo ayazi vele enye ingane ubabomseleko avezayo ukuthi shuthi le eyaLwandle. Ingakho ngasi ngeke siconfirm indaba yaLwandle nalezi izikandali ezivelayo kodwa into esibukayo nansi imoto esi-attract izinto ngoba sekuqala kuthiwa naye intombazane uLwandle ubhizi uyabo izinto ezivela ku social media. Wegazi ngicela ukuthi namhlanje namhlanje into esengiyibonayo ngikhulile guys ngigugile nezinto angisakwazi ukuthi izinto ngizithatha kanjani. Kombe wenzakaleni into engikhumbuza ukuthi ngempela sengikhulile. Sorry ngine flu ile ndlela esikhuluma ngayo lana ukuthi shuthi ngiyayikhuluma into engazwakali. Ngakhuluma ngokuthi abantwana labo ngoba bephiwe imoto kanje mase befike kulezo intombi abafika kuzona akunandaba ukuthi izingane zesithembu kuthiweni akusalingani sekuyimoto le emile phambi kwengane nalokho thina sigxeka ngeTV show. Hayi ye pregnancy angaze ngisho nokuthi ngiyayiphika kodwa bafethu ngasho kodwa sibambe iTV show sibambe social media akukho la kuvezwa khona ukuthi uLwandle uyazi
nanokuba nengane futhi akukho la kuvela khona. Kodwa nje into evelayo esengiyibone manje njengamanje okusha ukuthi ingane ngathi ayakazi ibe khona. Mase ngilandela lokho baningi odade abasho ukuthi hhayi nathi sakhe sakwenza lokho. Kwathi uma kuthiwa siyahlukana ngavele ngacabanga ingane ngase ngikhulelwe yabo. Futhi abafana ngeke into ngiyaxolisa ukuhleka ngoba lento iyangihlekisa ukuthi hayibo sungaze ucabanga into ejule kanje pho mase kishonaphi ingane ayisekho kwenzakaleni mina futhi abafana serious kodwa yalandle ne-pregnancy nentombi yakhe angaze ngikubone indawo kwayona intombazane evelayo ayazi iziveze isithombe yona ikhulelwe sizwa nje ukuthi nangu ugele uyaphendula abamthola-ke ku-TikTok bayasho ukuthi u-live angazi noma kusawugele oyedwa noma yake ngoba angaze ngize nginake ngaze ngathi mina uma sebemfake kwizingane zesithembu ilana-ke usisi naye siyokhuluma khona ngayo okwamanje asazi ukuthi kwenzakalani singavele sithi idrama yey'ngane ngoba laba vele kwizingane zesithembu sikwazi ukukhuluma ngayo ngoba siyababona naku-Showmax. Okwalandle-ke uLwandle ngisho ku-Miss Phathi wayekhona uMiss Phathi kodwa nje abamvezanga kakhulu ngoba ngaze ngahamba ngobheka usephasini yakhe ubekhona noMiss Phathi ubekhona kodwa abamvezanga kakhulu okusho ukuthi bangaveza-ke ngomjolo kaLandle nengane futhi akazi bamseleke epost ingane ukuthi nangu kumzukulu kabani manje ngiyakazi senithi ngaphika bakithi hayi senadlala ngami ngicela ukuthi sibuke ama-movie manje sasixoxe ngama-movie ngeke i-energy yami nalezi ngane niyadrama nayo hayi sekuzokwenzela ukuqeda nje kodwa ngiyabonga i-support ngevoice-ke ngisabanjwe yi-flu yikho nje ngikhuluma ngimemeza ngixolise ngalokho nani nginoza ngase ngiphefumula kabi i-flu bakithi ngiyabonga i-support bye.